Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kababudokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kababudokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kababudokotela. Asibingelele obingelele babudokotela babuyisizwe bawujabulela umfana Muthe Jakhehle umzulu amanqinza ngisolo futhi angiXolisa. Ubabudokotela uma lapho endabo ngenyanga ngisebenzele endaweni eseThekwini kwaZulu Natal. Kunebhilidi ke ngikulona njengamanje libizwa uthi Nedbank House Building. Angikusho nje lokhu sise 19th floor igama lomgaqo esikona is corner of Queen Street and Albert Street. Namhlanje itheme yethu ithi isichitho tier 1. Isichitho tier 1. Bengizocela ngemvume yakho ngeke ngifake isikhangiso somelapho endabuko yizo ukuthi siyamthola yini ubaba uMhlongo. Mesingamtholi futhi kobe ke sesinika ke inamba yakhe sisho ukuthi beke sakwenza kuhle ukuthi simthole. Siyabingelela babudokotela babuyisizwe bawujabulile. Yebo, singakwazi ukukhuluma nobaba uMhlongo endaweni yaseMbumbulu. Yebo, ubaba udokotela siseThekwini sise building ethu Nedbank House seku YouTube channel. Sifuna ukwazisa abantu ngobaba uMhlongo ukuthi ubaba uMhlongo njengoba lapha endabuko abantu abeza kuyena abafuna izinto zenhlanhla ukuvula imisebenzi yabo nokulungisa imsamo. Ikhona into akwazi ukubasiza ngayo baba uMakhedama. Baba nkohlami abantu iqale nje ukubingelela ukuba abantu kuleli ziyamthanda ngaphandle eSeurope ngaphandle kwelamangisi namaNdiya namaChina. Abantu abathi badinga usizo lwenhlanhla umuntu mhlawumbe umunye wazalwe mbethe uhlalezwa ukuthi mina ngazalwa ngembethe mina ngiyiwele kodwa izinto zami nje ayikhanyi kahle. Hayi cha uyafika nje avulele izinto zakhe bahabe umuntu wamanzi athatha iswe lapha emanzini into zakhe zivulele ngeqale kabusha aqhubeke nempilo yasekhaya nje njengefisa Baba Makhedama ngenhlonipho nesizotha nje kunabantu abaningi abahamba izinyanga bahamba nezangoma namasonto ngoba into zabo zingavuleki. Ikhona into umuntu ofika mhlambe umgeza ngayo umgqume ngayo noma into omlungisela ngayo umuntu uthini uma ungakhuluma nomuntu othi uyahamba indawo kuthiwa sinosizo kodwa nangasizakala. Okubalekile dokotela wami okubaleke kakhulu umuntu osuke enenkinga osehambile kubathandazo hamba abaprofethi wahamba nasezinyanga kodwa kwalo yikho lokhu uMhlongo asebenza ngakho kakhulu ngoba uMhlongo yaqala ayenze uqale abheke kuqala ahlola ukuthi yini lo muntu wahlala kanjani yena noma yini manje eyinkinga eyenza ukuthi into zakhe zingalungi noma ukuthi umuntu ungasebenzi noma ukuthi iswasho singasebenzi noma ukuthi emanzini kungasebenzi kufanele manje uMhlongo bese bheka kuqala ukuthi konakala mangabe into aphambanzelwa abathakathi yona uMhlongo abheke kuqala bese lungisa leyankinga ke manje le edala ukuthi imvaleke into zakhe mhlawumbe lo muntu wacuya mhlawumbe kwavuswa umuntu mathuneni kwavalwa into zakhe mhlawumbe uhamba nesipoko nesithoza hamba lapha uhamba nobikoloshi bese uMhlongo seyibona leyo nto nayi inkinga bese sisusa leyo nto kuqala ke bese ekwazi ukuthi aphileke. Makhedama kunabantu abangayazi imbumbulu abangazi ukuthi mephuma ebheke imbumbulu ubheka ngalaphi imbumbulu enkulu ayiyona i-shopping center. Ubaba inamba bazokuthola kuyona ukuze ukuthi bakwazi bakufonele besho ukuthi sifuna ukuzokubona bazokuthola kwephi inamba. Baba laphana eMbumbulu nje eMbumbulu kunesikole okuthiwa iSobis Primary School eduze kwakwamfundisi livestock einkomeni kulapho la uMhlongo etholakala khona inamba engikholwa ukuthi bangangithola kwenze ngosibuye emaholideyi nje bangakwazi ukuthi bayifonele nayo lena ethi 072 896 4747 ekwaziyo ukuthi baqonde ngqo kuba uMhlongo abantu bathi noma sisafuna ukukhuluma nodokotela ngasizwe kahle ukuthi singenza njani nginenkinga enkulu angikwazi ukuthi
ngizoloku ngikhuluma nabantu e-call center ngisafuna ukuthi ngizokuba mfana ukuthi manje sukalana ngiyaphi labo bantu bangafuna lapho athi ngingahlekelwe ubhuti wami njengoba khona abantu nje abasendleleni manje abasuke bhaliswa bangahlekelwe umuntu lapho sengilindile ukuthi okay nabo bantu babalulekile abathi bona hayi siyahlekelwe umuntu sivukisene ngekho ekhaya ake bangithinte leyo namba nje okumanje dodola lezi ezimbili bangayithinta no-062 no-061 bangayithinta ngilezo kodwa nje athi kodwa ngiyaphuthuma nje akathi no-072 siwazi ukusheshe size masinyane baba awuphinde 072 kahle uthini 072 lezi ezinye eziwu2 thina sizazi siyaqala nokuzwa lana zithini le number zakho eziwu2 ngoba lezi number zama call center udwa nje 062 noma ngisakhumbuli kahle akekho seduzane lapho ongayikhumbula inamba yakho just one second connect to the project. ayitholakala akutholakala kukho ulayithize kwami kuyingane la hayi kulungile ke sinikelena kokugcina abantu bazolube kuzama kuyona mhlawumbe bethi bethola usebhizi 072 896 4747 hayi siyabonga kakhulu yebo 896 4747 esibonga kakhulu ubonga baba udokotela baba Sizwe bawujabula umfana umhleja khehlela umuzolo amancinci bese nobaba uMakhedama ekhangisa ngomsebenzi wakhe ngicabanga ukuthi konke ke benikufuna ukuthi nikuzwe lokuzile baba udokotela uma lapha endabuko silekelela ke esimene esinjengalesi ngicabanga ukuthi yabona ukuthi umsebenzi wethu unjani ake ngisho lutho ngiyabona ukuthi usebenza inqinamba ehlangabezana nazo kube lapha endabuko they come grossly ill prepared especially inamba zibaleka kakhulu inamba ukuthi abantu abazi ukuthi bazokuthola bebakutholile ngoba phine network iyahlupha ake sikhulume lana nabalapha endabuko abazi understand ukuthi bagazethwe njengama traditional doctors njenge traditional doctor ufuna uzibuza ukuthi njoba usebenza manje ukamasipala ulevel itiyela uvala amaphotholi intambama wenyanga usabizwa ngodokotela lapho udokotela uvala amaphotholi njoba manje usebenza ehardware uqulu usemende kodwa vese amakhambi yawazi intambama kunabantu abafica ekhaya ekulindele bezokusiza uzobasiza namanje usabizwa ngo-traditional doctor lapho sewudokotela lapho abantu ababukayo njengamandiya amaSulumane labanisebenza kuona emezwa nge-traditional doctor abone wena inyanga aziconsider njengabantu abafana nalapho kunezinto kufanele sizibone ezivese ezikuphoqayo ukuthi swallow your challenge take it because it belongs to you no matter kuzokwenzekana endleleni but walk your own path but in your own pace engisho ukuthini na ngisho ukuthi balapha endabuko njengoba nisenze nabiza ngama-traditional doctors traditional health practitioners phumani ke emsebenzini awukwazi ukuthi njengoba usenza ka-KFC njena usabizwa ngodokotela wendabuko kodwa kuthi awuyelapha yambona iphandla lifike ndololwanini enye into ofuna siyibone ekufuze sibhekane ngoba ithongo lisinike lo msebenzi wasuthembi lisithembile ngisho ukuthi lento ngiyayisho ngithi mina zinyanga belaphi bendabuko phumani emsebenzini dedela abantu abafuna umsebenzi abafuna ukusebenza ningaloko nibhodla lapha enkantini yabo nididisa abantu engisho ukuthi sizokubheka nje lokhu siloku sini challenge ukuthi ngempela ayikho inyanga esebenzayo if uyinyanga usesikoleni ushana nezingane lapha yana and then uphinde futhi ube udokotela futhi uphinde athenga amakota nezingane esikoleni kunezinto vese ozibonayo ukuthi hayi ngeke njengoba ngiphamisa ibhumgate nje intambama ngibizwa ngodokotela
kade usinto iBoomgate lapha esangweni uSecurity usuku lonke. Baba Dr. Boyisizwe bojabulile. Ngikhulumile ke ku social media wami abantu abangilandelayo. Ngacela abantu abawu2 abaselimpompo omunye abese Northwest. Labantu sengibatholile ke bengikhulume lana ngesilwane semali nje kuphela. Isilwane semali engithi mina lesilwane lesi usuzizamile izigubhu, wayizama impondo, wahamba othwala kwanganzeka into eyenzeka kunaloko kwafa abantu bakini kodwa uyahlupheka. Namhlanje kunabantu abahambe bothatha izithwalo ebusuku balala nezinyoka. Ebusuku uphupha egwinywa inyoka, ebusuku uphupha elalwa yinja. Kuthiwa leyo njalo imifika yilindi kuzoze kufike emhlophe, moka kwafika lemhlophe ake isiyaphakama into yakho. Kunabantu namhlanje na esebengenwe imoya engeyona kade beyisebenzisa because bathatha imoya khona imoya elandwa eUganda kuthiwa amayombe spirit. Namhlanje abantu babanjwe lo moya le and babethi bazama ukuthwala. Ngithi mina ngifuna ukuthi ake ungakiyeki lokho akukumise kancane ukucabanga leyo nto le. Wena ohlele impompo, wena ohlele eNorthwest, ngikhiphe umyalelo ostrong othi nasi isilwane semali ngikunika mahala ngo100,000 rand. 100,000 rand. Sengibatholele kaba uthiwe ngizobanika lesilwane. Lesilwane lesi enginika sona sihlukene ka2 ukhethe osithandayo iAudi neBMW. La ngikunika isilwane esidla amasi nenyama. Wena uzosithatha sona 200,000. Lana ngikunika isilwane ozosigqiba wena endleleni. Uma ususigqibile, bese sivuka lesilwane, uyasitshela ukuthi madoda azinkulungwane. Ngicela kunina ninganginiki uMamtsotsi, ninganginiki uTikoloshe, ninganginiki uMantindane. Ninganginiki impundulo. Nginikeni umkhovu engosebenza ngawo. Ngifuna imali, ngifuna ungilethele imali. Angikuveze lo mhlazane uyovusa lo yamuntu lo ya. Awumtshela izinto eziwu3, awumtshela izinto eziwu2, umtshela into eyodwa. Phela. Umtshela into eyodwa kuphela. Uma usuyimthathile lo muntu lo uzoke usufika ke lapha kumina ke ngikunika amatshe awu2 nomuthi. Lo muthi lona uzothi uma usulanda lo muntu lana ufake lemithi phakathi, uma usufaka lelitshe phakathi. Kunelitshe okufuna ahlale nalo, kunelitshe okufuna libe segcekeni. Lelitshe segcekeni lisebenza njenge-aerial. Lelitshe lilaphakene lisebenza njenge-GPS. Ekwazi ukuthi limtrack ukuthi njobe eyolanda imali uyaphi. Awazi ukuthi izilwane ziyathwebuleka. Nginomuthi mina ukuthi wena umusebenza ngezilwane mina ngiyibize ngiyithathe ngisebenze ngaso. Nginomuthi mina ukuthi umusebenza ngesigubhu ngisithwebule mina ngisebenze ngaso. Leso sigubhu kuthiwa Muhammad. Engisebenza ngaso isokuthwebula nje ezinye igubhu mekhona igubhu ekhona ngiyakwazi ukuthi ngiyithwebule isebenzele mina mekhona isilwane esikhona siyakwazi ukuthi sisithathe sisebenzele thina even mina kuthiwa emzini umuntu isipoke siyahlupha ngifike ngisithathe ngosebenza ngaso ngisho ukuthi into esisebenza ngazo zomkhathi kanti manje akwazi ukutshontsha isilwane ukuthwebula isilwane esinetshe ngoba itsha antante emvuleni futhi alimoka umuntu phonse emanzini uliphonsile hlala lapha itsho lifica lapho futhi engisho ukuthi lo umsebenzi ngakha ngo100,000 ngimathi ngicela nje abantu nje engizovolontiya kubona ngibanike imali ngoba ngifuna ukuniprovela ukuthi lento kudala nayisho nathi nayifuna yabona mengibala lokhu iMalawi ngihambe Lilongwe Mzuzu Chitente Nkatha Bay khona leli linye ekunehlathi la khona elikhulu ngendlela eyisimanga ngolokuguduza kulona one way ngekhohla le ndawo leya kodwa nje zazi u5 indawo sasihamba khona sigunguza ngifuna lo muthi nanithi nene ngiyafuna abantu abebethi bafuna lo muthi ngikhumbula ngifika kwenye indawo kulwa iRenamo nalento eseMozambique lana bexabene belapha eBridgeini kwathiwa singaweli bazosidubula we khona get ourselves killed sajika saphinde emuva ngofuna lo msebenzi lona namhlanje nginawo ngafika eZavara ngathola ikhehla kuthiwa ngeEnglish igama lalo la yayenza lento yalo ngidlulisela engwambeni ngumwela iNyarimi qhamukela phezulu ke uyongena ngaphakathi engwambeni ngofuna wona lo msebenzi lapho kwasala imoto yami iDodge yashaya engine nje straight sale iDodge lapho engisho ukuthi silento asizange sayithola esihlahleni namhlanje sinayo umuthi ke abantu bebehleze besho bethi babudokotela into esifuna mina ngifuna into efaka imali endlini
Angifundisa lokufaka imali ebank iyona ke le esikhuluma ngayo. Baba Dr. bese ngojabula ufana namhlanje ekhehlela umzulu amanqingisi. Ngithi mina lento ngizocela siyikhulume nje. Abantu abathwele by far ibona abaqasha abantu abaningi compared to kunabo bonke abantu. Abantu abanezithwalo engokuhlukana kwabo abanye bangene kwi secret society so called satanism, abanye bathatha izithwalo labo bantu labo by far uzogcina usebenza kubona because wena usaba into enziwa abanye abafana namhlanje bayiyona and uzogcina usebenza kubona. Angisho ukuthi hamba uthwala kodwa ngisho ukuthi wazi ukuthi uzogcina usigqele sabo. Uzogcina usigqele sabo ngoba izithwalo abanazo zizokusuppressa wena ugcina ungenzi lutho. Izithwalo lezo iloko nje ngifuna ukuthi ngikutshele into ebibaleka kakhulu namhlanje bengifuna isikhuluma ngayo topic yethu ithi tier 1 esithwalo isichitho. Uyabona ke bengena esichithweni abantu bacabanga ukuthi kudlalwa nezingane. Bengena esichithweni bacabanga ukuthi abantu kudlalwa nezingane. Hayi akudlalwa esichithweni mkhulu. Isichitho uma usafika wena usichithe embedeni. Uma usafika wena isichitho usithele egcekeni. Thina sikubona ukuthi uyadlala. Yabona awu understand. Ukube understand into ngabe uyisho. Yebo salukwazi. Uma uzoshaya umuntu kahle ngesichitho. Yo. Hey. Yabona uma uzoshaya kahle umuntu ngesichitho ukushaye kunomuntu omnganakho omkhulu owazi zonke imfihlo zakho. Mase kuthathele indoda sherishe zonke lemfihlo ebenzenza naye. Ayithathe indoda yakho. Ufuna ubashaye. Ufuna ubashaye gogo, ufuna ubashaye. Thola indawo eyidwala noma itshe nje elikhulu. Ozofika musu ngiphathele uswazi. Ufika uthele lo muthi la khona. Kuleli tshe leli. Umuse lo muthi uyawushaya la kuleli tshe. Usho ukuthi ushayelana, usho ukuthi usibanibani ufuna kwenzekeni, ufuna avukelwe abantu, ufuna kube ukuthi ufuna indaba zakhe naye zaziwe njengoba kade siganga naye, sifeba naye senza nawe ukuthi yonke lento ayikhuluma endodeni yakho ngifuna aphinde indoda yakhe ibone kunokuthi kwakungcono even wena kunaye. Isichitho leso, kusuka isichitho leso. Kunesichitho ofuna usenze khehla, usenze musu uthatha umgodi. Umgodi njena ongafika nje la ehluzini sakho. Umgodi o20 cm. Ukushona phansi, utholise leliphilayo liphonse phakathi. Uma usuthatha lo muthi engizokunika wona uphalaze nje amathama awuthu lapha emgodini. Uthi ngithi usibani namhlanje kuukuthi nokuthi uma usuthatha itshe ufike ulibeke ngaphezulu uthule uma usuyasambela. Angeke angiphinde ngeke mkhulu ngeke. Leli tshe leli lizohlala lapha yana iselelo zelifele khona. Izoma impilo yakhe njoba yabona kunabantu abasebenzisa imfundo yabo endaweni wrong. Bazo insult abantu kaloliwe, ka Transnet, ka Sportnet, ka Railway ngoba bithi bafundile. Bazoba khacisa kwezinja obaba abadala. Athi ubaba angisebenzi ngomgqibelo ngoba sisuke sikhonza. Asanamshaye inhlambe engakathi kwa imini engathi khonzana umuntu. Kuyasetshenzwa ke lekhaya mshayenike. Yabona ke leyo funa. Yabona umuntu mesethinte iNazaretha afuna bathana umshaye umqinise. Umuzomshaya umuntu iNazaretha ufuna uthatha umNazaretha ubeke phansi. Khohlwe umNazaretha. Yabona ungathi umshaya umuntu umshaye ngoba udiniwe, ungamshaye ngoba udiniwe. Dinwa isenzo sakhe uma sesiyadlula. Bethi abantu imshaye ungamshayi ngoba usadiniwe. Ibakhuli kuze umshaya uhambe naye. Wena uyadlala wena. Uyabona uma uyiNazaretha into engiyifunayo kuwena. Hamba uye ebuhleni, yabo. Ufika upaka imoto lapha yana. Musu ukhumula icathulo, ugqoka umNazaretha wakho. Uma usukhuphuka, uzofika lana ngathi indlela ziyahlona khona kunomfanekiso wenkosi lapha. Lapha yana buka kahle lapha phansi kunamatshe. Lamatshe awapheli. Aqhuma lapha phansi ngesikhathi behamba abantu angathi uthi wona a cream special ngathi a cream athi wathi abe acrylic like a cream kodwa umbala kona akona amatshe ajwayelekile. Thatha lelo litshe lelo. Uma usugcoba amafutha engulube, uligcoba amafutha emamba ehlaza. Uma usufaka umanyazini.
Mase ukhuluma zonke izifiso zakho singadluli 3 ngalomuntu. Musu ulithatha letshe uyoliphonsa endaweni la kuphuzwa khona. Ngesikhathi bexabana abantu beshayana zikhala kuyena. Yonke into embe yenzeke ethaveni yenzeka kuyena. Yonke into embe ethaveni kunegazi ke lapha. Yonke into embe yenzeka ethaveni yenzeka kuyena. Ngoba labantu laba badinga ukuthi sibaqondise. Lokho kwenza lokho uma uyiNazaretha. Ufika ungithathela la manje mina ngisontile laphana besiyenza lento siwathatha la manje sishaya abantu ngawo. Uyashaya umuntu kehle. Uyashaya umuntu aqhuzuke futhi. Uyamshaya nje umuntu umbhubhise nje ngomuthi nje kuphele ngaye futhi. Engisho ukuthi ke uthathe nje leli sele ulifake lapha ngoba uma wakhe isichitho ufuna wakhe isichitho to tier 1, the best of best. Hayi ukuthi uvuthuzela umuthi lapho esebenzela khona, ehlala khona, etaxini yakhe. No, ungayenzi lonto umosha isikhathi. Umuntu umshaye ngesatellite, umshaye empangeni, umshaye sewema, umshaye kuphi, uhlele endlini wena. Ya isichitho leso. Baba uDokotela baba isizibawujabule ufana Mhlenja Khehle uMzola Manxesi. Siyabonga. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kababa uDokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kababa uDokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kababa uDokotela.